Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngezinto eziletha ubunzima uma uganwe intombi nto noma ezivukayo ziba ama-challenges emshadweni onentombi nto. Ngizokhuluma ngezinto eziwu-3 eziletha ubunzima noma ama-challenges ugcine hlapha umshado usuphela phakathi. Number 3, yabo okay, number 1, ukuganwa intombi kuyisibusiso esikhulu. Ukuganwa intombi nto futhi nawo uyinsizwa nje uphelele kuyisibusiso esikhulu kunoma umuphi umfana, kunoma yiphi insizwa ikujabulela ngaphakathi lokho. But sometimes khona izinto ezivukayo kuthi lowo mshado obukade ubuka njengesibusiso ubhidlike noma ube nezinkinga ugcina usuphela. Nazi ke izinto eziwu-3 eziletha ama-challenges. Number 3, into number 3, ukufundiseka. Kuyenzeka umuntu umthathe intombi nto kodwa uthola ukuthi akafundisekile, akakwazi ukuhlonipha, akakwazi ukuphatha indoda, akakwazi ngisho ukwenza imisebenzi yasendlini, akazi lutho. Phela nje into ebeyithole ngeqomo ukuthi mina ngiyintombi nto ngiyitshitshi nokusina ingoma. Uthola ukuthi akazi lutho, akafundisekile, abazali bakhe abamfundisanga, abakwazanga ukuthi bamfundise ukuthi bamprepare ukuthi njengoba uye emendweni hamba ufike ulenze libe lihle igama lithi, abakwenzanga lokho. Yabo, uthola ukuthi nawe wamkhetha ngokuthi uyintombi nto kanti ukufundiseka kukho. Mina sengeke ngambona umuntu ethi mina no angifuni ukuganwa intombi. Kodwa hayibo ganwa intombi nto. Ngathi no. Wathatha uma wengane. Wathi memthatha uma wengane, wafika uma wengane kwazokuvusa umuzi ngobani wayefundisekile uma wengane. Wayesazi ukuthi ufunani empilweni. Wayefundisekile kubo lapho uma khona. Waqhuzwa ngendlela aqhuzwa ngayo, kodwa ukufundiseka kwakukhona. Mina sengeke ngambona umuntu ethatha intombi nto kwangaphela ngisho unyaka yabuyela back ekhaya. Yini ibingafundisekile. So lento iyayishaya sometimes intombi because sometimes zikuthwele ukuthi mina ngiyintombi nto kodwa uthola ukuthi ukufundiseka kukho. Umntombi abuze nepackage yokufundiseka bungahambi bodwa. So number 3 lo ogcina usuqeda imshado noma usuqeda umshado wentombi nto. Kuzothi number 2, amacala amkhonyana wayo noma endoda yayo. Yabona sometimes if uyintombi nto usukupure, usukungcwele, right? Ungenasici. Bese uyasuka wena ngoba uthi uyamthanda. Ngoba abantu sebazile ukuthi kuthiwa uthando kakhulu. Ngiyamthanda. Ungambheki lo muntu omganayo ukuthi unjani. Uthola ukuthi unoma beyingane abamithisile all over. Ezinye izingane uzimithise nga4 weingane kodwa useyishiye phansi usezothatha wena. Mhlawumbe nasesontweni uyapressurize ukuthi wathatha intombi nto wena. Uthola ukuthi labo mabeyingane bakhala inyembezi. Nabo phela babeyintombi njengawe. Nabo babeyintombi njengawe, wabona umkhonyana wakho. Uthola ukuthi kunezinye intombi ayiphuca ubuntombi bazo, ziyakhala zabukhalela intombi bazo. Bese eza nalezo inyembezi, nalezo iqalekiso ezoganwa wena. Wena ufika ungcwele upure wena. Le iqalekiso ezanazo nale inyembezi senzoyisherisha. Athi ithi yafinga nemuntu emshadweni manje ngayithola izingane. Yini ile msebenzi yale ndoda ibikade yenza eceleni before igane. Sometimes iyayishaya intombi lento ugcina umshado usuphela phakathi. Kuthiwa ngoba uganwe intombi nje kwenzakaleni? Yini inkinga? Kanti cha, imisebenzi yakhe, amacala akhe indoda. Mhlawumbe wena uyintombi nto ugcina usuthuka emzini, kuthiwa uyithola ingane, ubizwe ngawo wonke amagama lo. Kanti cha, ushawa amacala akhe, ushawa izenzo zakhe. Nawo umbhekanga ubuka ukuthi wena uyamthanda, uya in love. Wangambuka lo muntu ukuthi uyiphethe kanjani. Kokunye uthi usuphakathi akuhlukumeza ibhadi, aqhubeke namantombazana, aqhubeke noDelilah. Yini into abavele kade iyona. Awuzange uthi umbheke lo muntu unjani, uyayihlonipha yini, unawo yini ama principles, akanazo yini inyembezi zabantu abakhalayo ngaye. So number 2, amacala endoda yakho sometimes ayakushaya. ugcina usuphela phakathi umshado wentombi nto. Kuzothi number 1,
sometimes kuyenzeka uganwe intombi bese kuvuka amacala ayo intombi. Yabona la zikhona izingane ezihlolwayo ukuthi zikuphuza utshwala and zikuphuza ngempela futhi ayindaba okudlala. Uthola ukuthi uzothela utshwala ngoba phela yonke into ifihlwa ukuthi uyintombi into lo muntu. Yabo yonke into ayenzayo umuntu behind the scenes ifihlwa ukuthini ngintombi into. Umlobolo umuntu kanti ubevele ephuzela nje sayintombi ehambela umgroove. Yabo bese kuthiwa hey labo makoti abancane bave bedakwa. Yabo yini into ayevele yenza ipast yakhe vele levele yenza isizovuka lemshadweni manje. Yabo ezinye ziyashelwa ziqome not ukuthi kurong ukuqoma kodwa indaba ukuthi ziyajola zinjalo kakhulu. Kuneyintombi ezihlolayo nje eziwazi wonke ama-BNB aseThekwini kodwa ziyahlolwa and zenza yonke into eyenziwa umfazi nendoda zikwenza konke ngale kokuthi nje umfana angene esibayeni bese beyahlukana nalo mfana uyafika wena usuzolobola. Kanti umuntu before umlobolo ube namadoda awu3 kodwa eyintombi namadoda awu3 and wavakashela. Uyafika usuzolobola wena bakubuka nje abantu ukuthi kodwa ngiyamazi ngagqokile. Bese kuyafika kumuntu onengane kuthiwani bese kuthiwa kumele ukuthi uqale umgeze izandla zamadoda kodwa naye leyo ntombi ungene egcola izandla zabanye abafana. Bese iyavuka lento ngaphakathi emshadweni akhumbule isoka lakhe lakudala ukuthi hayibo sagcina singaqedanga ngoba phela sazivinje ukuthi ngangiyintombi. Ake ngimcheck usibungu ubuyele back uthi yabona usuyagangela umuntu omthathe intombi uzibuza ukuthi kanjani kanti cha into ayevele yenza vele wayevinje umntombi lobu kuphela. Usumthathile ke wena wakususa lokho kuyi-challenge sebuyela back emasokeni akhe. So musu kuba blinded ngokuthi umuntu uyintombi into umhlolisise umuntu umbuke ubuka ukuhamba kwakhe ubuka istep sakhe. Nawe ntombi mbuke umuntu wesilisa okhetha ukuthi umgane ungayifaki otakweni ngoba na ukuthi uya ngothando. Yabo lapho uzoyifaka enkingeni. Hlolisisa ubukisisa ngoba namacala lawa ayabashaya abantu abaganwe intombi noma ayayiqeda emshado yeintombi. Kubalekile ukuthi sinake izinto ezisinika ama challenges. Siyabonga kakhulu.